Kunenhlanhla ekhaya, kunenhlanhla kuwe ekhaya. Alusekho, alusekho, alusekho ulusizi, zinyembezi siyosulwa khayelihle khaya lami. Ngibingelela ubaba uNsibande, umpostoli kaNkulunkulu. Amen. Make umpostoli uNsibande, Jesu Kristu inkosi. Amen. Uma ke mkhokheli, uma ke sithole uJesu Kristu inkosi. Amen. Omama bonke bongolesine bomthandazo. Amen. Abafowethu bonke, odadewethu bonke, insizwa zonke, intombi zelivangeli, uSunday school, ibandla lonke ngicela lithi amen. uJesu Kristu inkosi. Igama lami, ibizo lami nguThulani ngwakaDlamini. Ekhaya sidabuka ngapha eSwazini. Amen bazalwane. Kusho ngumakhelwane, ngu next door, bangimemile bazalwane. Amen. Amen. Ufakaze kunabo bazalwane kushort kakhulu, sengizohlala phansi. Amen. Ngeke ngiwaste isikhathi sabazalwane. Amen. Jesu Kristu. Besilokhu lapha ekhaya sihlushwa ile nyoni lena kuthiwa imvukuzane, ivele imbe lapha emgodini, imbe lapha egcekeni, imbe imgodi. Amen. Nenyoni cishe izongena endlini yami. Amen. Kodwa ngathandaza la kade ngithandaza khona, ya ya yavele yakhwitha yahamba bazana, ayisekho. Amen. Nami bangi-invite la ekhaya. Amen. Ngiyabonga bazalwane. Kristu inkosi.